Mangikubingelela lapho ke mbukeli wami ongibhekile. Ngiyazi njengamanje bangibhekile wonke ama-province nasey'ndaweni futhi engihambela kuzo. Maduze ngizawumemezela ukuthi ngizobe ngikuphi. uMprofethi uXaba uDr X ophiwe osebenza ngobizo likaJehova. Ngazisa bonke abantu umhlaba wonke ke maQhawe qala ngazise bonke abantu abalandeli bami engibaphiwe uJehova. Ngizoba nenkonzo la yokubonga i8 years iminyaka eyisishiyagalombili leli bandla lasenqabeni uNkulunkulu alisungula ngayo uMprofethi founder yona le ephambi njengamanje. Sizobe sibonga ukuthi sendlulela uNkulunkulu waba nathi wasilondoloza nasey'ndaweni zonke ezimpini zonke uMprofethi abebhekene nazo. Ngithi ke kini nonke ngomhla ka29 zika March ngama Easter bathi abanye Good Friday thina ngasinawo Good Friday. So besihlangeneke la enqabeni ngimema onke maQhawe endaweni zonke ngimema all over onke Swaziland ngiyanimema uMprofethi uzobe nenkonzo yokubonga ukuthi sineminyaka eyisishiyagalombili silo sikhona la enqabeni. So beke sibonga yonke into iyabonga uMprofethi uzobe enze umcimbi oyoqala ngomhla ka29 ntambama mhla ka30 and 31. Ngibiza ke bonke ke abantu sinenkonzo yokubonga unyaka la ngizobe ngihlabe khona inkomo silibandla sihlaba inkomo sibonga ukuthi uNkulunkulu phezukwezinto zonke naphe kweinkulumo zobumnyama kodwa uNkulunkulu uswezile sesineminyaka eyisishiyagalombili leli bandla lasekwa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe hayi ngokuthanda komuntu. Ngimema ke bonke abantu ezindaweni zonke abaphume bonke abantu zonke indawo ngama Easter kusuka mhla ka29 ngizoba nenkonzo eyongena ngomhla ka29 ntambama kuyobe kulesihlanu iyongena ubusuku bonke uNkulunkulu ke ungithumile kubakhumulile abantu ukuthi ngomhla ka30 ekseni masiphuma nje kumhla ka29 singena mhla ka30 ngizobe ngibheke empophomeni emanzini ngiyolungisa abantu ngiyofaka abantu ngiyobusa abantu empophomeni ngiyobageza zonke bonke ubumnyama baningi abantu asebegezwe la ekhaya baphumelela. Ngithi ke wena ozile la kule nkonzo ufika ngolesihlanu siyophuma ekseni la uphatha imbewu yakho ka340 rand sekuhlangene netransport 340 rand sekuhlangene wena oya empophomeni phatha imbewu ka340 rand sekuhlangene netransport. Abaphele ke bonke abantu uMprofethi uyophuma ekseni la isikhathi ngo3 ekseni zobe iphuma imoto mhla ka30 ekseni kuyobe kumgqibelo ke lapha kodwa siyohlangana ngomhla ka29 ngomhla ka30 ekseni ngo3 siyaphuma siya empophomeni. Wena oya empophomeni phatha imbewu yakho ka340 rand uMprofethi ayokuphakamisa ayogeza unezilwane ithunywa sakho siphansi ngiphakamisa la ngisho omakhosi njengoba kaduzwa nje kule nkonzo yeviki eliphele ukuthi bekhona bebonga ngo10,000 into zakhe zonke zakhaya. Bese kuthi ke ngomhla ka30 ntambama siyoba nenkonzo futhi eyongena ntambama ngo6 iziphume ngo12 ebusuku inkonzo yokulayita amakhandlela. Kunabantu bakini abafele impini, kunabantu abamuka nemfula, kunabantu abahamba bethakatha, kunabantu abahamba benezici esithile, kunabantu la abahamba emndenini wakini beqabene bengazwani. Thina ke kuyisiko likamoya ukuthi sibakhanyisele izibani. Uyayafika umuntu athi mina ngikhanyisa ikhandlela ngenkonzo yamakhandlela kwavuleka umsebenzi kwavuleka imali kwavuleka izinto. Siyoba nenkonzo futhi eyongena ke ngomhla ka30 yokulayita amakhandlela wonke umuntu yobebamba ikhandlela lakhe. Wena oze lapho enkonzweni yokulayita amakhandlela ngiphathele imbewu yakho ka 220 rand 220 rand wena ozobe khona wonke umuntu ozobe khona phatha umnikelo ka 220 rand azolayitela abantu bakubo khona abantu bakini ababoshwa abahamba benamacala bavalelwa ngala bangahlangana ezweni likamoya namathonga. Ziyenzeka izinto
ngithi ke abantu abaphelele sekuyothi ngesonto ngeSunday ngesonto soba ke nomgubho omkhulu ngesonto okubonga la kuyobe sekubuswa kufinya ngendololwane abantu bedla inyama so besihlabe inkomo ngiyababiza emagumbini omano omhlaba zonke izizwe mazisondele khona la enqabeni ngalama date so besila izinsuku ezintathu so qala ngomhla ka29 and 30 and 31 abaphele bonke abantu ngimema onke amaQhawe ezindaweni zonke ngoba useDurban usempangeni ngoMpumalanga Eastern Cape ngabala ngithini Freestata ngibale ngithini Swaziland Lesotho ngibale ngithini Botswana zonke amaprovince Joburg abaphelele abantu uMprofethi sizokhanyisela izithunywa zakho uzokhanyisela amadlozi wakho baningi abantu esengibaphakamisile bethola imisebenzi into zabo ziqaqeka okunye ke uMprofethi lapha ekhaya uneziwasho enamandla nginensebenzo enamandla engiphethe la insebenzo ezokuthatha ikuphakamise baningi abantu njengamanje ababongayo ngibusisa imoto ngaphandle ngibusisa amaquantum ngibusisa imoto zomsebenzi ngibusisa imoto zabantu inhlobo ngenhlobo zeimoto abantu bezobonga ngithi ke nansi insebenzo okwamanje ngikuphathele insebenzo enamandla nali ivimba moya nalo uMprofethi elifakile wena ebusuku awuphuphi umulele amaphupho wakho avalekile wena khona izitha ezikhona ngabe uyikhansela njengoba kuzukhetho nje nyonyoba la impilo iyahanjelwa kubamba ezingelayo kubamba njengoba nje ungafuna uhamba wena abantu bayakuhambela bayokhipha imali ezinzima bahambela ukuthi ungabi ikhansela abanye bayokhipha imali ukuthi udutshulwe ufe woza kuMprofethi azokufaka lento inamandla lento uyikhansela uyimeya usesikhundleni esithile ivimba moya leli uzondlula la kungandlulwa khona ngithi wena ulithola only 600 rand futhi mawukude siyakuposela faka igama lakho kuyilona straight elakho igama ngifuna igama lesidlaliso la faka igama lakho straight ngisebenzele phekwe igama lakho ivimba moya lizokuvula amaphupho likuqaqa ukuthi imoya ihambe liphinde futhi likuvikele wena khansela fona njengamanje unesikhundla ufuna ukuphakama fona njengamanje uthethe uMprofethi nanka amafoni ehla enyo ivimba moya nginensebenzo ke futhi enamandla bangibonela abantu ngisolwandle mina ngisebenza ngezithunywa ngisebenza ngedalo futhi mawuzala nginama 1-on-1 uma uNkulunkulu ethi ngikuprofeti ngizokutshela indaba zakho ngizokutshela ukuthi kumoshakelephi ngizokutshela futhi ukuthi kwavalwapi bese futhi ngikusebenza ngikuvulela futhi angikutsheli ngingayisolve inkinga yakho angikutsheli ngingayisolve inkinga yakho ngithi mina come woza kuMprofethi nali ivimba moya nginensebenzo enamandla engilandile kunemizi la kwafaka khona imidliwa kunemizi la kwamosha khona imsamo kunemizi la gijima khona ilwane gijima ikhova kunemizi engalali ebusuku kunemizi evaliwe ningibonile ke ngelapha olwandle ngithunywe uNkulunkulu ngithunywe izithunywa mina ngikholelwa ku izithunywa zami mayikhuluma zenza umsebenzi na insebenzo amatshe lawa asolwandle engwalando olwandle lawa abuya olwandle ahamba namanzi uthi uNkulunkulu kimi abawathathe bachele ngawo amanzi lawa baphinde bageze ngawo lamatshe uzowaqiniseka wafake phakathi ebaleni uphinde wafaka kunamathuna asetshenziswe kunabantu abangaphumeleli kanti kwathwetshulwa emathuneni abaphele abantu nanti insebenzo enamandla lena nje iyodwa iphelele uma ikanje 400 rand maye kanje 400 rand lensebenzo uyabona nje lapha isihlabathi sasolwandle kodwa mawungathatha wena amanzi asolwandle uthi mina ngilanda wasolwandle ngeke akusebenzele ngoba lawa anengelosi mina ngithonya ukuthi angiwalande awafani nalawakho asolwandle noma uhambo wakhe lawa abusisiwe ngithi abapheleke abantu ke bazothola insebenzo
wena okude insebenzo siyakuphosela mawudinga insebenzo ngithi ke bonke abantu ke uNkulunkulu makanibusise abaphelela abantu kusuka ngomhla ka29 ngomhla ka30 ekseni ngomgqibelo siya eMpophomeni bese kuthi ngomhla ka30 futhi intambama kuyongena inkonzo ngo7 ngolesihlanu yongena inkonzo ngo6 intambama iziphume ekseni bese siya eMpophomeni bese kuthi ngomhla ka30 intambama kuyongena inkonzo yongena ngo7 ize iyophuma ngo12 ngithi ke abantu bese kuthi ke ngesonto mhla ka31 so bese sidla ke sibusa enjoya sibonga idalwa amathongo uthi asimisile ilona loyo uhamba nesithunywa sakubo unethongo ngithi ke abapheleke bonke abantu ngobuningi babo ngalama date ngizobe ngithandazela ngizobe ngibeka abantu izandla wena onengane edla idakamiswa ingane yakhe iphuza utshwala ingane yakhe ilale ezipotini phatha impahla yayo wena onekhaya igceke phatha umhlabathi phatha umquba wezinkomo weimbuzi zemfuyo yakho ngithi ke abapheleke bonke abantu ke uNkulunkulu makanibusise God bless you bye bye uthi omunye ugogo The other old lady said, omdala osuka enquthu the elder from NTU, lo gogo usemdala kakhulu ukhulile usewumama nje kodwa oseqinile nje she's a grown-up lady. ungambiza ngogogo You can call her grandmother. uthi ngithe ngilele ebusuku She said, when I slept at night, ngoba into okumele uyiqonde what you should understand. uzele ini la What is it that you came here for? ungabe uze kumuntu Did you come to an individual? noma uze nje ngomngane wakho Did you uchitha come as per isizungu your bosom friend? noma uze ngodumo nje Did you come here because of the fame? ngoba ukuze ubusiseke For you to be blessed? ngoba uma ngabe la If you kumele are present kubusiseke here, you must be blessed. wena kubusiseke Yourself nomuzi wakini la uvela And your khona ekhaya family where you come from. asizanga nje lapho kuzodlala We did not come here to mina amuse angizelanga ukudlala ourselves. la why The prophet did not come here to amuse ngoba ourselves. ngafika nginothing He came here, he was null and void. futhi njeke kulolu hambo lwami The journey of the prophet, lolu hambo lolu engiluhambayo the journey that is busy with, akekho ngama phambi kwami no one can stop the prophet. ngiyangidabuka nje mangibona Sometimes I feel pity. abantu behlubuka See uNkulunkulu people ngenxa yabanye abantu are because of the other people. bese they'll reject God. ngiyayibuza ukuthi Now I ask engabe myself, uze kanjani how come this one ngoba came mawazi here? If you are aware ukuthi usukaphi of your background, uma kulolu hambo uzazi on this ukuthi journey, mina you know ngisukaphi yourself, where do I come from? akekho umuntu ongama phambi kwami No one will be a stumbling block on your way. njoba silapha nje sonke la As we are all present, sasingazani we did not know each other. khona amandebele There are Khona Ndebele Besotho, people, there are Sotho khona national, amaZulu, there are Zulu khona tribe, amaXhosa, there are Xhosa khona tribe, abaPedi, there are Pedi kukhona tribe. abantu abasuka There are Limpopo people abeza from la Limpopo ekhaya province, they khona come to abantu this abasuka place. They eSwaziland come abeza la from Swaziland, ekhaya they come to this place. balethwa yini Who is bringing all these people here? Babonani. What is it that is attracting them? ababoni They umuntu don't see an individual. uma ngabe ula If you ekhaya are present here in this place, Uze ngoba you ubone. came here because you saw somebody. ubone So, isithunywa the Messiah. akekho umuntu osenyameni ongakhipha No one ngomnyango is in uphuma flesh. When ungabuseza it exits you, then enkonzweni you might decide not to come back anymore to the church. into eyenza ukuthi wena Make yourself ubuye ube nebreak to phumula mbijana. break uzumuntu athi hayi ngiyabreak hayi akake ngihlale Let me kancane take a time. wawuzeleni kanti What wena is it that you came here for? mina uNkulunkulu wangithola mina God discovered the ngazingelwa prophet. ngebhamu I was kwashele hunted there, but Abaningi bayazi. some of you are aware of that. ngadliswa ngemithi Some
Ngazingelwa ngebhamu. substances, hitmen wanted the prophet. Kodwa into engayikhuluma iyodwa What I spoke is one. ukuthi ngiyazi inkosi ukuthi I ngikulolu hambo know, God, ungithole this nginjani. chamber, how you found me. Never reverse. I'm going forward. Abantu abangazi ukuthi bazeleni benza ureverse babuye bayiphambili. Reverse yikho bengabusiseki. Because that is why they don't get blessed. Ngoba beza reverse forward. Babuye bayiphambili. Into okumele uyi-understand Okufuna ukwazi kahle ukuqonda. ukuthi awizelanga You la did not come here voluntarily. ukuba bewazi If you knew ukuthi awuhambi wedwa, that you are not alone, ukuba bewazi if you knew ukuthi awulali wedwa, that you don't sleep alone, ukuba bewazi if you understood ukuthi ngokuhamba as you are walking, kunezithunywa there are messengers zakini ezihamba of your nawe. family, they are walking with you Ubungeke always. wenze nonsense You lento are doing oyenzayo. all these Ngoba ubuzoba inconveniences novalo. because you would have be shy Ukuba not to do bewazi. all these things. Ukuba bewazi. If you knew Nangalo mzimba wakho through your body, uzoyiphatha kahle be gentle with your body ngoba lo mzimba wakho because your body unabantu bakamoya abaphila kuwona abakini abahamba nawe. they are with you Lo always, mzimba your lo. body. This one here. Abantu abaningi bakhuluma Some people think ngomsamo. let's talk about ancestral platform. Umsamo The ancestral platform is a holy place. indawo engcwele. Indawo It's a enengelosi. place with angels. Umsamo ukhona The ancestral ekhaya. platform that home is there. Zonke izizwe umshangano, All the uMprofethi, Shamanic nationality, uMfana. all the tribe and all Unomsamo wakhe. they do have their own Afrika ancestral- unomsamo wakhe. Africans, they do have all the ancestral Yini platform. umsamo? What is an ancestral platform? Indawo yokuhlangana. It's a place of meeting. Yini umsamo? What is an ancestral Indawo platform? la ubika A khona place uthola where you khona report amandla. all where you get all the Yini energy from. umsamo? What is an ancestral platform? Indawo A enezithunywa. place with messengers and ancestors. Umuzi nomuzi Each and every home unomsamo. there must Umuntu be nomuntu each unomsamo. and everyone has got his own Hayi own ngidabukela ancestral labo platform. I'm abangazazi sorry, I izibongo zabo. sympathize with those that don't know Nabalahlwa onina biological nomama father babo rejected ngoba by their parents. bayayingaza. They are like looming around. Kodwa noma kunjalo, Even if it's like that. noma ungamazi You uyihlo, don't know your biological noma father. awumazi You nyoko, don't know your mother. umsamo wakho Your ukhona la ancestral enqabeni. doesn't dig inside this church here. Oqoshiweyo One who's rejected la emhlabeni on planet Earth, nasemndenini within the family, akaxoshiwe kulomsamo. is not an outcast from this place. Yazi ngikhuluma kahle namhlanje, Speak very well. ungizwe kahle. Listen very well, fellow. Akukho la unembeza ongilahla I khona. don't have no guilty conscience. Ngiganiwe futhi. I am married. Nangu unkosikazi, There's phakama my wife unkosikazi there. bakubona. Rise up. Ima ngenyawo. Mother, stand up. Ngiganiwe nangu unkosikazi. Sorry, there is my wife. Angijoli futhi. I don't have a side chick. I'm not an adulterer. Lalela lapha ke. Listen here. Change your position. Relocate now and evacuate. If you want to see asebenza phakathi kwakho. functional inside the Shintsha life, indlela ophila you must ngayo. change the manner in Shintsha which you are indlela ohamba living. ngayo. Change your attitude. Change and your position. Your mindset also must be changed. Ake ngitshela isecret. Uyabona angiyesi. Lalela la. I don't feel shy. Nasekhaya bangibhekile. At home they are watching the prophet. KwaZulu Natal la ngidabuka khona. NaseGauteng bangibhekile. eGoli. Njoba ngime la. The prophet is Lo there. mzimba The body of the prophet. udon touch. Awuthini? Uthashwa kwamajola kuphela. Lady day kwamajola. Hey, hello. Sanibonani there. Hello. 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 Ngeke ungenze lutho manje khohlwa. I'll forget. 2024. Ikhona into engiyiphethe. Possession. 2024. La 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 la. Listen here. Ulalela. If you are listening.
isifundisa ngishoyo umuzi kayihlo uzovuka. All things are possible. All things are possible. Lalela ngitshele. Let me tell you something here. Ithunywa zakini The messengers of your family, zizoba nawe. they will be with you always. Abantu bacabanga ukuthi People umsapho think that ancestral platform. kumnandi ukukhuluma lapha yazi. Very nice. Yazi eyami ifoni ngikhuluma kahle kahle phambi kamama. Makhalekhukhwini. Eyami ifoni ayihlale ephaketheni ihlale etafuleni. Share by the table always. Eyami ifoni umama uyayi-anta. iPhone angayiphendula. Anginayo etoilet ngiyokhama nayo. Loo and pee with it. Yeah. Hey. Aqala amadoda nangesimoshela ubaba uMprofethi bo. Hey, he's letting us down. Uyazi lela Listen. uma ukuba bewazi ukuthi uhamba If you nobani knew who you are with, ungaba uyenza lento oyenzayo. could have not done whatever you did. Ngoba izithunywa zakini ziyajapha ngawe ngoba wenza amanyala Disgrace because you are umzimba wakho lo. doing this inconvenience to Lalela your ngitshele. body. Let me tell you. Umzimba wakho Your body ungumsamo nawo is uqobo lwakho. ancestral platform itself. Ngoba ingelosi The zakini angels of your family, ziphila kulo mzimba they wakho. live inside your body, your blood system, emaphusheni through your dreams. omkhulu bakho bafuna ukuza Your predecessors, bazongena they want to kulomzimba come and enter bakhulume through your nawe body imfihlo and speak to the zasezulwini confidentiality of bakunikeze that ibusiso. world. They want to give you some blessings. umzimba wakho Your body ugcwele amanyala is filthy. uhamba You ulala are fornicating. You are an Ulala nazo zonke adulterer. ifebe You zalo are the mhlaba. prostitute. You are an ushintshashintsha amantombazane njengamasokisi ulala namantombazane akhipha iziso ongawazi Those that are putting, they don't even know them. usucabanga ukuthi You uzophupha think kahle that you can dream a good dream. uboyiphatha kahle indlu olala kuyo ukuze uNkulunkulu wakho So that your God angaqasuka ukuza kuwe cannot get ngephupho. anointed to come to you through a dream. Wathi ngisize baba Tell me, Father. la Listen, yo. ngikhuluma iqiniso linjalo take it or leave it. Uyayithatha noma uyayishiya. It's up to you. Kodwa abathatha leli qiniso bayaphumelela They'll get breakthrough. abayothatha bayophumelela kodwa abazwayo abangalithathi bayogcwala inhlupheko bekhona They'll be esodweni. suffering while they're inside the church. Phela ngihlala ngihlabelela ngithi Sometimes I'm singing. no one Okay. ngikhuluma iqiniso la anginandaba ukuthi umfundisi Whether ubishop a pastor or bishop, whatever it is. no one Okay, come. oke wabona No uNkulunkulu one has ever seen the configuration of noma God. ungathatha umese Take a uyisike knife and cut yourself. ngeke umbone You uNkulunkulu cannot see the shape of selokhu God. kwathi inhlo This is from very long time ago. nabakhona eBhayibhelini abakaze bambona They've never seen God. sizwa kuthiwa uMoses uyena wambona kodwa sinasho ngoba noMoses asimazi We don't even know that. ngoba mangingakubuza ngithi uMoses ungwakabani ngeke ungitshele isibongo sakhe We wena cannot tell the mangathi uJohane ungwakabani kodwa namhlanje kuma uMprofethi uKhaba uDr X wakaqaba obaziyo that's why uJehova athi Jehovah says ngiyonivezela uMprofethi onjengawe okhuluma imlapha phakathi kwafowabo among the brothers. anginasuka uMprofethi waseChina ngasuka waseNdiya Prophet of the Indian ngoba fellow. waseNdiya The Indian owase-Indian belong to the channels. I'm African. I'm an African. hallo Sanibonani. Good day. ukuthi namhlanje ngishisa bhe ngishisa bhe ngibuya lwandle ngibuya lwandle
inside. khona into eyenzakalayo la ngaphakathi Happening inside. ngizokubusisa To bless you today. today awushaya izandla ugikise Applause, clap the hands, and you release. ungithashe mntanami no problem Hayi, ayikho nkinga. sengimdala vele I'm grown up. sengimdala no problem mntanami futhi sengibheke nje unkosikazi oyedwa kuphela ngisabheke lutho mntanami I'm no more. ungizwe kahle mntanami You can- angisabheke lutho manje sengibheke umuzi wami nonkosikazi ley'dalwa zakhona ngeke usangithola wakade ungifunda ngeke usangithola sengikwenye ileveli another level Another level. mina ngingena uyabona ngifike eThekwini Ethekwini, KwaZulu-Natal. thangi The day Ungangeni before umuntu yesterday, no one olwandle. used to go and swim there. ngathi mina ngizongena olwandle I come to plunge myself. bathi akungenwa muntu No one is allowed. kwangena ngoba ngihamba namadlozi wami Because my amadlozi sister avula with ngangena them, olwandle they allowed me ngilanda into zakho myself to collect. La. Please, listen here. La. Listen here. akangikutshele Oh, let me tell you something. uyabona umsamo wakho See, your sister mawuqini from uyophumelela Tanzania, you're gonna get a breakthrough. akukho la ungeke ungene No khona way you cannot cross. iy'thunywa Your zakini messengers. le ngane ihamba nobani You came in with a child there efaka intambo ebomvu la with ekhanda a red strip intambo eziwu-2 around 2 strips. waza-ke Come to the prophet. yebo sabona sesi Hello, abompopa sister, hold the mic now. Yebo baba. ninjani How are Siyaphila. you? usukaphi ekhaya Where to come from? Ngisuke enkandla kodwa ngihlala la eGoli. Ingane Usuke isuke enkandla. enkandla. isuke enkandla Yebo. The child's from oh Nkandla. ulethe yona You Yebo brought a ngilethe child. yona. oh eqaye nokugula When did it start Ale to get ngomsumlu sick? ngoba bangifonele ngomsumlu ukuba ngitshele kodwa wona ize yafika ngolesihlanu. oh isuka special ekhaya Yebo. Oh, from home. bathi yenzani What is the problem? Bathi ithi bona umuntu omfishane. okay Yebo. okay wena uyaqala ukuza la It's the first time you come Angikali in? mina. awuqala ukuza Yeah. Not ulethe the yona first le time. ngane It's a Yeah. regular. ake sibone Bringing the angithi child. uyakholwa yimi Do you Yeah. believe? uyakholelwa umprofethi Do wakho you believe to Yeah, your ngiyakholelwa. prophet? ukukholwa kwakho akusindisele Your faith must deliver your child. ngabuyisele ngane ngapha Bring the child to the Ngapha. prophet. isa ngapha Let a child come. nihambisile kubantu khona Did lapha you enihambise consult? khona Did ngibona you- iy'ntambo Ukhona Is this omunye some umhambise strips? yona wafika ifaka iy'ntambo lezi. iy'ntambo umfake iy'ntambo Some Yeah. strips. Intambo ayisebenzanga. around that didn't work. Ayisebenzanga ngoba okay kuyangiphinda. awukhiphele intambo le Take it out now. khiphele intambo Take it out. baba somandla Powerful God. ngibonga isipho I appreciate the gift owangipha sona that you gave it to me. leyo ngelosi The angel eyangithola kusuka that ekuqaleni discovered the prophet from the beginning. enazaretha When I kwashema was still a Nazarite, Mayisebenze let njengamanje. it operate now. ingelosi yasenqabeni Angel of Mayisebenze Engabeni, nayo. let it also work here. leyo ngelosi The angel engabuswa that I ngayo was blessed with kwashembe when the ngiyayimema Nazarite, isebenze nayo la let it work and perform. ingelosi the yasenqabeni duties. Angel of mayisebenze Engabeni, nayo let it also njengamanje work here right now. phakwa le ngane Upon the child here. letha lapha award awasolwandle amanzi asolwandle Sea lawa waters. noma ungahamba wakhe And even go and collect ngeke some. afane There nalawa won't be a ngoba lawa identical, ngiwathunyiwe wena because these ones are uwathunywanga sent, you are not sent. nayi lento iyasha That lento is iyasha njengamanje spinning now. thuthuka kuye Leave Phela her kuye. alone, leave her alone Amandla. now. Power. nifunani la What do you want? nifunani kule ngane What do you want? bekumbhobho nifunani What do you want? nifunani What do you want? nifunani nisewenzani What is your mission? nisewenzani What is your mission? nisewenzani What is your mission? khulumani Speak. nami moya You evil spirit engizohlupha le ngane coming to bother the child. nifunani What do you want? nifunani la What do you want here? nifunani la What do you want here? nisewenzani What is your mission here?
Nisekwenzani la? What is your mission? Abakhulume. Speak. Abakhulume. You must speak. Abakhulume. You must speak now. Abakhulume. Let us speak now. Yonke le moya. All the evil spirits. Yeshisa. I bend them. Yeshisa. I bend them. Iyasha. Burning. Iyasha. They're burning. Iyasha. They're burning. Baba onamandla. Powerful God. Natsoke. Natsoke. There is a. Natsoke. There is. Natsoke. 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 That is- Natsi nyakasa. Shake it. Man. Suka kuyi. Natsi nyakasa. Leave it alone. It's shaking now. Natsoke iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha. It is burning. Iyasha. It is burning. Iyasha. It is burning. Amanzi amlapha. Holy water, please. Asolwandle. Sea waters, please. Makagezwe. The record cleansed. Akavulwe. Must be released. Makagezwe. Must be washed. Ahlanjululwe. Must be purified. Yonke le moya. All the evil spirit. Yonke le moya. All the evil spirit. Ekubambile. They are Natsoke. bothering you. Natsoke. There is a. Iyasha. They are burning. Iyasha. They are burning. Iyasha kulo They are mzimba. burning in the Iyasha kulo body, mzimba. burning in the body. Niyamyeka. You are leaving. Niyamyeka. You are leaving here. Niyaphuma You kuye. are going out. Niyamyeka. You are leaving here. You Niyamyeka. are leaving here. Niyamyeka. You are leaving Niyamyeka. here. Nasoke. Nasoke. There is a- Nasoke. there is a- Nasoke. there is a- Nasoke. Ayavuleka amehlo. Ayavuleka amehlo. Eyes are opening. Ayavuleka Eyes are amehlo. opening. Ayavuleka amehlo. Eyes are opening. Ayavuleka Eyes are amehlo. opening. Iyaphuma le moya. Going out. Iyaphuma le Evil moya. spirits are going out. Iyaphuma. Evil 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 Somandla spirits are ngiyabonga. Almighty. I Ubani thank igama lakhe you. mama? What is her name? Amahle khanyile. Amahle khanyile. Amahle Kali. Ngiyakhulula namhlanje. I'm relieving you today. Uyakhulula You are namhlanje. relieved. Uyakhulula You are amahle. relieved. Amahle khanyile. Amahle, Ukhululekile you are namhlanje. relieved today. Stand up. Sukuma. Stand up. Yima ngenyawo. Sukuma, be a part Ukhululekile of it. namhlanje. You are relieved. Yima ngenyawo. We are Stand up. free. Sukuma. Come. Ukhululekile namhlanje. Ngibheke We emehlweni. are free. Ngibheke emehlweni. Look at Ngibheke the emehlweni. prophet. Look at the prophet. Bheka mina kuqala emehlweni. Look at the prophet now. Make nginikeze awugcina amandla. Let me empower you. Bheka emehlweni. Look at the prophet. Kade lapha. Be careful behind him. Yes. Ngiyayinqwaba le moya manje. I'm bearing the evil spirits. Ngiyayinqwaba. I'm bearing them. Ngiyayinqwaba. I'm bearing them. Ngiyayinqwaba. Hambere. Buyisa intambo yami. My strip, please. Buyisa intambo yami lapha. Strip of the prophet. Nanso ke ngiqinisa ngikunikeza amandla namhlanje. Empower you. I'm fortifying you. Yonke le moya ingaphindi All the ibuye. evil spirit must Come not to me. bounce back. He's a uMprofethi. Come to me. Come Yeah. to the prophet now. Okay. Khuleka. Ukhuliwe namhlanje. You Mama are come. relieved. Come mama. Old lady, please come. Mother, Khuliwe. we are relieved. Thank you. Thank you. Yeah, Mula. Thathe khuliwe There's a namhlanje. child now. The child now is free. Ubani la? Who's in there? Yimina. Ubani? Who are you? Ugogo ubani? Progenitor. Which Ugogo one? ubani? Which one? Ugogo ubani ohamba naye? Which grandmother is that with her? Angiyena ugokozana mawakhe. Ngugogo omthanda ugogo. Nifuna ngilenzeleni? What do you want? Nifuna anenzeleni What do you nomntwana? want the child to do for you? Kade uMprofethi sasimthuma kwena ngamaphupho ngize ngifike ngishaye enganeni ngibakhombisa ngawe kodwa banenkani njengobelana njena ngimthathe ngenkani. Nifuna ngimenzeleni? What do you want the prophet to do for a child? Sifuna ukukhululeka siboshiwe mkhulu. Niboshiwe? We are in captivity. Siboshiwe mkhulu. Siboshiwe mkhulu. Nahamba kanjani emhlabeni? How did you die? Ingxabano ziningi mkhulu. Ingxabano ziningi mkhulu. Ingxabano ziningi. Niboshiwe
phambili. You are in captivity. Siboshwe sonke mkhulu. Ngithi siboshwe sonke mkhulu. Siboshwe sonke mkhulu. Siboshwe sonke mkhulu. Nifuna kunenzeleni? What do you want the prophet to do for you? Siboshwe sonke mkhulu. Siboshwe sonke mkhulu. Siboshwe sonke. Nikuphi nendawo la nikhona? Where are you now? Sonke mkhulu. Siboshwe sonke mkhulu. Nikuphi nendawo la nikhona? Where are you now? Sihlele emnyameni. Sihlele emnyameni. Sigeze mkhulu. Kade simthuma kwena. Sesimthumika seningi. Sesimthumika seningi. Sesimthumika seningi. Awubuyise ilokuzana ikhandlela eliyelo. A yellow stick candle, please. Buyise ikhandlela eliyelo. Kapesheya kwele mimoya kapesheya Silindele, Tina silindele, Tina silindele Zulu. Tina silindele, kwele mimoya. Tina silindele Zulu. Angithi uyambona umuntu omdala lo. Mdala ugogo lo mama omdala. Ngithi uyabona manje ukuthi idola zimenzani? Othi bamana khandlela mam gogo. Angithi uyambona la uma ubheka lo mama mdala. But laba abantu abahamba naye bayalo. Kangakuthi uma ngingamsizi bangamosha. If I don't help her, they can cause a problem. Ithunywa ke lesi These are the zakubo messengers of this one's family. engazange ingene ngani. Those that are suspended. Ukuba bewazi ukuthi awuhambi If wena. you knew that you are not alone, Ungabe lokho okwenzayo whatever ukwenza. you're doing, you could not be doing it. Baba Somandla ngicela ukumkhansela langa ambambe kahle, babambe kahle All a khansela. gentle now. Yeah, ibambe kahle. Athi kancane. Little bit. Baba uSomandla Baba, you are ungithumile almighty. You baba. send a prophet. Ngikhanyisela bonke ahamba Shine the nawo. light, everyone, to those with her. Ngikhanyisela omkhulu, All the ngikhanyisela predecessors, ogogo abahamba naye. female Baba ungiphile progenitors, ezweni likamoya. the realm of the spirit. Cela ingelosi yami imkhanyisela kukhanye konke. Everything must be white. It does. Abagezeke phe They kwakhe. must all be cleansed upon Abakhanye the phe lamp. kwakhe. They must all switch on the Zonke light, ithunywa all of them on the bomkhulu messengers. ngicela nikhanye phe kwakhe. Vulekani Give bomkhulu the light. nikhanye. Be released Lokuphopho kuyena. now. Nazo Be released now. khona into ayibonayo. Something- Akuthi ambona umuntu omdala lo. It's an old person. Mkhulu nango ke. Yes, nazo. Grandfather. Angithi yezwa ke manje. Can we hear now? Yeah. Khona into ayibonayo. She can visualize something. Ake nigezeke bomkhulu. Be washed now. Grandfather. Khuleni nithini bomkhulu? Please, you must speak. Nithini bogogo? You must speak. Female Nithini ithunywa progeny. zakubo? Her Nazo messengers. ke. Nazo ke nithini? What are you Khulumani. saying? What is your message? Khulumani. Speak Niyayibona now. indlela? Do you see the path? Niyayibona indlela? Can you see the path Hawu now? siyabonga. Hawu sikade saboshwa. Aha. Hawu uvelaphi? Hawu Nikhuleka nigezeke phe kwakhe. Friend, be washed now upon her. Be clean. busiseka kade saboshwa. Hawe bakwethu kade savaleleka kumnyama yonke into. Imisebenzi Kufanele nishikane. yabonakala. Baba uyaqala ukungibona? Father, the first time see the prophet. Uyaqala. Okay. Khona umuntu wakini, khona inkinga enkulu baba. There is a huge problem. Ngikutshela ngoba ngifuna I'm ukukusiza. telling you because I want to assist you. Khona umuntu oseduze There is kwakho a person next osahamba to you emhlabeni. who's dead. Owumkhulu. He's a predecessor. Uthi kumele ngikusize He says I kakhulu. must help you to march.
ngoba kunenkinga Because there's a problem empilweni yakho. in your life. Yeah. But inkinga yakho Problem is, ngithi ngibambe lenkemba. let me hold my sword. Hey! Sebenza moya, khuluma moya. Function, perform now. Holy Spirit, you must. Uphi unkosikazi baba? Where's the wife, Father? Usekhaya. Sekhaya. Baba, Home, Father. uyaqala ukukhuluma It's the nami? first time to speak to the prophet. Uyaqala ukukhuluma nami To namhlanje? speak to the prophet Ngiyaqala. today. Awungazi. You don't know Angikwazi. the prophet. Baba, Father, ngibona indawo I manje see an error now. okuthiwa angishone kuyona, Paul, I izinto have to go zakho there. ayihambi Your kahle. matters are disarrayed. Khona lapho kumele ngiqale Something I khona. have to go first. Yeah. Ngibona indawo, There's an error, ngibona I can kubhalwa see an emoyeni error. indawo In the okuthiwa realm of the imahamba. spirit. Mahamba. Yini mahamba yayazi? Do you know Mahamba? Ngiyathi ngimahamba. Mahamba ngibona iborder gate see baba the- ebhalwe the- mahamba. written Ebese Mahamba. ngibona indawo kuthiwa angiphume ngibheke endaweni ona baba yase Swaziland. Uyase Swaziland. Do you know Swaziland? Ngiyathi Eswatini suka khona. Thank you. Awazi ungitshela ukuthi usuka Did not tell the prophet. eSwazini. Did not Angakutshela. tell Uzwa the ngani? first time. The prophet Kunento said- ona baba eyenzakala eSwazini. happening there, Kunenyanga okuthiwa njengamanje ngibheke kuyona ngivula izinto zakho. Wothi ngisize baba. Help me, Father. Ngiside baba. Wothi ngisize mprofethi. Help me, prophet. Ngisize mprofethi. Help me, prophet. Ngisize Help me, mprofethi. prophet. Prophet. Ngisize Help me, mprofethi. prophet. Ngisize Help mprofethi. me, prophet. Prophet. Kunenyanga kumele There ngibheke is a kuyona. traditional healer that I have to go Wena to. baba ngithi uzwa ngami. Prophet is Utshelwa telling you. yima ngithi uyaqala Prophet is ukukhuluma telling you nawe. it's the first Yeah, time to baba. speak to the prophet. Uthi umuntu ongasekho The oguqe spirit- nawe the person eduzane leading wakini you next to ongasekho you. mangusize Listen, kakhulu. let me help you too much. Wena baba ngoba izinto zakho ziboshiwe. Binded. Funa ukuthi ngihambe I must go home. khona isibongo la ngabe The ngiyasifisa. surname should mention. Manje kufanele ngihambe ngiye You have to enyangeni go ngoba to the khona traditional inyanga healer there. okwasetshenzwa Something kuyo. was Manje done lento against you. isihambi This hambi thing, ithinte nawe the Lord iyozithinte touched ngisho you. inzalo yakho. Even your offspring, Manje kufanele your ngihambe. generations will be touched. Ebese ngiyahamba ngiyacrossa Go there, bese ngicross indawo kuthiwa ikwamanzini ukuze ngaleyo ndawo. Did you ever hear about Ngiyathi Umanzini? kamanzini. Wazi kanjani? How do you know Manzini? Ngathi kwenza khona siwa khona. Wazi kanjani khona? How do you know Manzini? Ngathi kwenza nje kumanzini. Okay. Baba, Father, uyasazi isibongo esakwasikhosana do you know the Skosanas? Angisathi baba ngihlangene naso. awuhlangani naso. Nothing to do with them. Inyanga ke leyo There's baba. a native doctor. Usikhosana kumele ngihambe I have ngilande to go izinto to zakini Skosana and collect whatever it endaweni okuthiwa ikwasikhosana. called Kwasikhosana isibongo. Skosana is a surname. Now ngibona umuntu I see a wena person. baba eduze kwakho Next to you. ephakamisa uDlamini. uDlamini uhlangana kanjani What uDlamini? relationship do you have with Dlaminism? Ngakadlamini mina sibongo sami. Thank you. Ngiyabo. Uthi umoya angusise wena baba njengamanje ngikuvulele kodwa kumele ngiqale ngiye enyangeni yakwasikhosana Traditional healer. la kwavala khona izinto zakini ngibheke khona. Akethi utshelwe yimi The prophet is ngeSwaziland. telling you about Yebo, baba. Awungitshelanga the Swaziland. mina. It did not tell Angakutsheli, baba. nothing to the prophet. neborder gate mahamba utshelwe yimi ungakangitshela Also ngithi. Mahamba, Utshele the nguwe, prophet did not tell Utshelwe you. uyayazi. Do you know? Ngizakusiza ke baba. I shall help you. Now angihambe ke manje Let me take a trip now. ngibheke endaweni Face there to yakwamanzini. the area called Umanzini. Baba somandla Powerful mfenqangi God Almighty, ithonga lakubo the ancestor of Jesus, alivule. let it release. Ngikhipha umuthi I remove the sorcery spell, enyangeni yakwasikhosana. traditional healer of the Skosanas.
umuthi So owasetshenziswa as for the kudala charm that was done long time ago, Ngena ngenkemba. I enter through the sword. ngiyakhona I njengamanje go straight to that place. ngiyakhona I njengamanje go to straight to that place now. ngiyakhona I'm njengamanje approaching that place ngingena now. kwaSikhosana Enter there to the Skosana place. enyangeni where kwaSikhosana the traditional Ngingena is. emanxiweni. I enter where the Ngiyangena, estate is. ngingena I enter endumbeni there by the shrines Endumbeni. also. The shrine. ngiyabonga I somandla thank you, Almighty God. ubufakazi The engizobuthola testimony that I'm about to get. ngibulala yonke I'm imithi destroying all the sorcery spells esebenza that egazini are lakho working through this one's blood. ngibulala yonke I imithi reverse everything. the esebenza sorcery egazini charm that is lakho. working inside your blood. ngithi ngiyayibulela namhlanje I reverse all of them. yonke le mithi All the sorcery spells esebenza lapha that are kuwena functional inside your blood. nansi insebenzo There iyangena is a ministry upon. ayingena ubusuku bonke Let it work namhlanje and work for the whole night. Ngivula izinto zomuzi I release wakho. the matter of your family. ngivula I inhlanhla release the fortunes. ngibulala I ubumnyama reverse the darkness. ngivula amaphupho I open the dreams. ngikhulekela yonke I'm inzalo yakhe praying engekho for the la offspring in your generation. ngikhulekela umuzi I'm wakho praying for wonke the whole house and the Ngikhulekela offspring. zonke I'm praying iy'nkinga. for all the problems that you have. Ngiyabonga Somandla. I thank you, oh Lord. ubufakazi engizobuthola Testimony that I'm about to get. Ngiyambusisa lo baba. I'm blessing the gentleman here. Ngiyambusisa lo I'm baba. blessing this man here. Ngibeka I'm inkemba. putting a sword upon his Lapha garl. kuyena phezu kwakhe. Upon his garl. ngivula izinto I zakhe release his matters. ngigwaza I izitha step the enemies eyibhekene that nawe are facing him. namhlanje ngiyakubusisa Today I'm blessing you. ngivula inhlanhla I release imali your fortune, financial breakthroughs. Ngivula amaphupho. I'm between your dreams also. Ngibulala iy'ngelosi I destroy zobumnyama. the evil creatures. Mawuphumelele. You must prosper. zonke izinto All zakho the things nezomuzi wakho with your homesteads, masiqaqeke. they must be released. ithi baba uMprofethi As a father prophet. baba uMprofethi Father prophet. Prophet. ngizobuya ngizobonga Come back and thank. Zabantobonga. izinto zami ayiqaqeke Things zonke must be released. Everything Izinto of zami mine. ayiqaqeke zonke. My things must be released now, Qaqeke right now. amaphupho. My Qaqeke dreams must be amaphupho. Vuleke released. inhlanhla. Vuleke Fortunes, inhlanhla. Ingelosi yakho, Baba. Angel of Ingelosi God's yakho, Baba. Father. Mayiphakamise. Let it elevate me. baba Father, Baba. wakwaqaba did you Kakhulu. ever chip your body? oh baba uyaqala ukubona It's the first time to see the prophet. baba Father, come he's a uMprofethi. As you can hear, ngibona ingcabo I wena can baba see some chips. khona ingcabo Some owayithola parts engekho that were right far. owaqatshwa Evil ngayo one. Someone chipped you about. but wena kahle kahle umuntu wesithunywa You're someone with a message. isithunywa ngibona esimoyeni kufuze ngabe usebenza abantu kufuze ngabe uphethe abantu Supposed to be a spiritual leader. angithi uyaqala ukukhuluma It's the nami first time to speak to the prophet. awakangitsheli lutho angithi Did not disclose Angakutsheli anything lutho. to the prophet. manje kumele ngikusize Unjalo baba. lo baba awumazi Don't you know the Yamazi. father? hey akithi akwazi ungitshele ngaye Did not Akaze disclose ungitshele ngalo baba. anything concerning Awangitshele. him. ngoba uma ngabe If ngikhuluma nawe I speak to you, kukhona into eyenzakalayo something is happening. khona ingelosi There's an ethi angel that angubhanqe says, nalo baba "I must nginikhulekise no2 Link you together and pray for you. umazelaphi lo baba How do you know him? Mazela khaya suke sonke khaya. thank you Ngiyabule. baba ngithi mina njengoba Father, ula I say wena as wena a baba present here, amandla azokwenzeka phekwenu power ayamangalisa that will be surprising. ngoba khona izitha There are esemva enemies kwakho that are behind you. Unjalo mfana. esimoyeni On the izitha realm of the ikamoya spirit, wena spiritual baba enemies, kufuze ngabe usebenza abantu kufuze ngabe uphethe abantu You're supposed to be kufuze a ngabe leader. umuntu You're webandla supposed uyini to be esontweni a leader there with the Mfundisi. congregation. Ngiyabule. umfundisi Upastor. esontweni wena baba uyini esontweni wena What is your wena baba position there? Mengameli. eh Mengameli. thank you He's a president.
umongameli He's the webandla president of the umongameli congregation. umuntu omkhulu The greatest esontweni person there, but manje uma ngabe lo baba the eza Father is coming here. la Then there's kunengelosi an angel ekamoya of the Spirit esuka kuye from iza heaven. kuwena. It's That's why leading you. ngikubiza. That is why I'm summoning you. awuboni ngikubeke You ukhamba see, I la put kuwe a black pot upon the skull. ukhamba I akangibeki don't isinoma put it to kanjani nobody anyhow. lolu khamba kade ngilubeka kuwena bengunikeza amandla amakhulu kangakuthi uzawubona izinto ezokwenza wena baba kunengcabo wagajwa kunengcabo kufuneka ukuthi ngisebenze kuyona ingcabo emzimbeni On wakho your body, they need to be reversed. wagaba Nullified, cut. ngizakusiza ithi ngisize Shall baba help you. Size ba. size baba Size ba. size mprofethi Size prophet. size lihamba kanjani ibandla How is your congregation going? Labhidlika. Sekwasala nje nabantwana nabo bangena etshwaleni. yabona ke Bhema ugwayi. Lebe sengithi ngithembe bona athi ngizosungula ngabe ibandla. ngizakusiza ke mina I baba shall help you, Father. imanga ngisebenze ngizokusebenza Let me kodwa attend manje to khona you into now. engizoyenza kini too Something I must perform to both of you. ikhanda ungaligezi namhlanje Don't wash your head today. nawe baba ne Both of you. inhloko ungayigezi Do namhlanje not ikhanda wash your heads today. thatha umnikelo wakho othandayo Give the ufakela offering othandwa of the uwe church. angiqala iminikelo la Whatever you can afford, you can thatha put imali it in oyithandayo there. uyifake lapha The phakathi money that you can afford, put it inside the black pot there. The container, the calabash. yeah thatha ulikhambi ulibeke Put ekhanda it and put lapho ulokhu ulibambe Upon your skull and hold it. baba onamandla Powerful God. ngibiza abantu I'm ngiqoqa summoning isipho sakhe people. His gift must be Akaphakanyiswe. collected. Let him get elevated. insebenzo The esekhanda ministry upon the sky. Ngibulala iy'ngcabo. And all the chiefs and the Ngibulala cards. iy'ngcabo. I nullify all the Ngibulala chiefs and the iy'ngcabo. cards. I nullify all the Agcatshwa chiefs. ngaso. I reverse everything that was Ezingalunganga. cards. The evil one. ngiyasibulala ubusuku bonke I namhlanje nullify egazini for the whole night from the blood veins. ngibulala I iy'ngcabo reverse the chiefs. ngibulala I iy'ngcabo reverse the chiefs. ngibulala iy'ngcabo The chiefs and the cards. The cards. All the my God. baba Father, uyayuzwe ngalento yokuthiwa izizwe did you ever hear about the Ayathatha izizwe. Ngiyazazi izizwe. kwakwenzekalani what ngezizwe kwena transpired, what happened about them? Izizwe ngisebenzile ngazo. thank you Ngiyabonga. usebenzele ngazo izizwe Work with them. Nokwakhela abantu nje ukuthi okay bazifune izizwe. thank you baba Ngiyabonga. sishiye lapho ke Leave it hanging. baba Father, Baba. okay angishiye kanjalo baba onamandla powerful God. ngibiza ibandla ngikhulekela zonke izingane zakho la ikhona ngibize ngamagama baba Mention their name now. sibize ngamagama ukuthi Mention ayekele their name. utshwala Let them give yekele up yonke into intoxication, everything to give up. baba asimnikeze amandla Let us give him. Let us empower him. zulu lemfihlakalo Confidentiality. ngibosisa ngisho inzalo yakhe Even this one's offspring. abangekho la Those that ngiyababusisa are present, I'm also placed. ngivula amaphupho I open the dreams and release. ngivula I iphiwo open the gifts and release. makwenzeke Let the isimangaliso miracle happen. ngilwa izimpi I'm fighting the warfare. makaphakanyiswe Let him makaphakanyiswe get elevated. akaphakanyiswe Let him get akaphakanyiswe elevated. akaphakanyiswe Get elevated. akaphakanyiswe Get elevated. akaphakanyiswe Get elevated. baba ngibiza I'm abantu calling all the people. Ngibiza abantu I'm calling the congregants emagumbini omane from all the omhlaba corners of the world. baba ingelosi Father, the angel, ingelosi the angel nansi inkemba is ongiphe the soul yona that you gave it to me.
nansi inkemba Son eyasentabeni from the ngiyababusisa mountain, baba I'm blessing them. mababuye Let them ukuzobonga come back and thank the prophet. ngiphakamisa amabandla I elevate their ngiphakamisa ibandla ngilwa congregation. nezitha The congregation, zabo I'm fighting against their enemies. ngiyabonga ke baba ukufakaza Thank you for the engizokuthola testimony that I'm about bonke to get. ubabusisa Bless both of Inkosi them, all nibusise. of them. God bless you. Amen. bona ukhala njalo See you mama weeping. uyazi empumalanga You know Mpumalanga? Yebo, wazi kanjani empumalanga How do you know ngihlala Mpumalanga? khona. thank you Ngiyabonga. okay ubanodla idakamizwa Who's taking Usizo. drugs? Ngusibusiso. Sibusiso okay Yebo. Let's see. khona into engekho right ezokwenzeka Something endaweni is about to yaseBalfa happen. ukuzwe ngeBalfa Balfour. Yebo ngiyezwa. khona into ezokwenzeka khona Something ke is about eBalfa to engekho happen there right at manje Balfour. kumele Evil thing. ngikhulekise I must kakhulu pray too much against that thing. yezwa mama Yebo can we baba. phakathi Yeah. kweBalfa Between Balfour. mayingazange yenzeke It will not eBalfa happen lento there, izokwenzeka Balfour. eBalfa It will happen. awusi Balfa Ngiyabona. and Emelo And ukuzwe ngeEmelo Emelo. Do you know Yebo baba Emelo? ngihlala khona. Emelo Yebo baba. okay ngezakhe le impahla Whose clothes are this? Lebhruko ngelakhe. mama akaza ngithi ukuthi lidlale libhloko Yebo baba. ulithathe uqamele kulona for 7 days Sleep upon yes it in Yebo, Swedish baba. 7 days So uqamela it's kulona commonly, so after sleep 7 upon days it, ulithathe then ulibuyisele ezimpahleni You zakhe give it back to Yebo, his baba. clothes. buyisela 7 days So it's ulithathe ulifake ufake lapha Pour it kulonje ufike uqamele kulona for to the 7 Lord. days Under Yebo your baba. pillow there. likanje ungalikhumuli Do uzose not- ulikhumule after Do not take it 7 days Yebo, Swedish baba. combi. after 7 days uzaboya ungitshela Come ukuthi back. kwenzakalani What is inkosi kubusise happening? God bless you uNkulunkulu Thank akubusise. you baba. Sanibonani maQhawe, ngisafisa ukudlulisa ukubonga okukhulu okhulumayo uNkululeko Ntshangase wasophongolo. Ngifisa ukudlulisa ukubonga kuba uMprofethi benginomzala wami ozalwa uAnti bahlala ePiet Retief last year ubaba ezofika ePiet Retief ngase ngumthatha umzala wami ngoba uAnti ubesekhala kakhulu ubengenele lezi zinto zama drugs zokudla iwunga uAnti esekhala sekungasekho zitshe endlini esedayisa kwasana okusendlini ngase ngumthatha umzala wami kanye nobaba wakhe safika kubaba uMprofethi sangena kuyi1 on 1 ubaba uMprofethi
wamsebenza ngendlela amsebenza ngayo sayithola nensebenzo sabuyela ekhaya kwanzima kodwa kumzala wami ukuthi ayisebenzise befuna ukulandelelwa ngaso sonke isikhathi ngathula ngabona ukuthi no angenze kanje uzothi waphuma endlini ngathola lezi zinto agcoba ngazo ayisebenzisayo ngathatha lamafutha abusisiwe ngathela phakathi la kulezi zinto ayigcobisayo wabuya wayisebenzisa ngithe ngibona sengibuyela ekhaya ngambona eqhamuka ethi ufisa ukuzohlala nami hayi kwaqhubeka kwahamba isikhathi umzala wami wayiyeka yonke lento ehunga into eseli nje kuyena ugwayi kuphela kodwa nje noma ngikhuluma naye ehleli phansi ngiyabona ukuthi umzala wami ingqondo yakhe ibuyile manje kangaka ukuthi usuthola umuntu balindele umntwana ngiphakamisa ukubonga nodumo kuyingilozi zasenqabeni ngiyathokoza kakhulu